Lowo ebesakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma ubuyele enkundleni ephakamileyo yaseMgungundlovu namhlanje. Umnumzana Zuma nenkampani atyholwa nayo yezixhobo yaseFrance bajongene nezithyolo zobuqhetseba, urhwaphilizo nonaniselwano ngemali nezayanyaniswa nebholo lentengo yezixhobo ezazixabisa amawaka erandi nelaziwa nge-arms deal. Ngaphambili intatheli yethu Simphiwe Makhanya isiqulunqele lengxelo ikwinkundla ephakamileyo eMgungundlovu. Asibonge kakhulu Lisa bese sibingelele kuwena kanjalo nakumbukeli ekhaya. Sisho ukuthi namhlanje impela bekuwusuku olukhulu kakhulu kuloyo owayengumongameli wezwe umnumzane uJacob Zuma, njengoba ke ebebuyele lapha ngemuva kwami enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Uzokhumbula ukuthi ke ukuvela kwakhe namhlanje kule nkantolo kulandela ukuba liyona lenkantolo yakhipha ke iwarrant of arrest eshuke ukuthi egunyaza ke ukuboshwa kwakhe uma ngabe ehlule ukufika namhlanje enkantolo. Ufikile ke namhlanje Lisa enkantolo umnumzana uJacob Zuma. Esingakubalula ukuthi kubonakala ke nabaholi beANC esifundazweni befikile ukuzomeseka phakathi kwabo unobhala weANC la KwaZulu Natal umnumzana uMdumiseni Ntuli, kanjalo naloyo owayengumeya weTheku umama uZandile Gumede. Beholwa ke bekuyibona ke abaholi beANC abebekhona namhlanje phakathi kwabanye abaningi nabaqhamuka ke lapha esifundeni iMoses Mabhida region khona eMgungundlovu. Lisa okubaluliwe ke ngaphakathi enkantolo ikhona ukuthi abameli bamnumzana uJacob Zuma bakubeke kwacaca ukuthi abeneme neze ngendlela ke umbuso oluphethe ngayo leli cala. Uzokhumbula phela ukuthi okunye obekuphawula ngaphambi kuba ke kuqalwe namhlanje enkantolo ukuthi ngakube umbuso ukulungele yini ukuthi ke uqale leli cala, njengoba phela ke sekuyinto ekade umbuso wawuyisho ukuthi wona ungaqala nanoma yinini icala uma ngabe ke inkantolo ephakeme isilikhiphile usuku. Abameli bakhe umnumzana uJacob Zuma bazokwelise ukuthi cha, ngokubona kwabo bona umnumzana uZuma akanalo icala. Into nje umbuso oyenzayo la ukuthi uqhuba nje isikhathi, uqhuba isikhathi nokuyinto ke abatheke baphikisana kakhulu nayo. Ogcine kwenzeka ke ukuthi ijaji likhiphe isinqumo sokuthi icala umnumzana uJacob Zuma akabuyele enkantolo ngomhla ka-8 kuSeptember ukuthi kuzophinde kudingidwe kabanzi ukuthi isiphi ke isinqumo ezobe sesithathwa malungana nokuthi kubekwe ukulona ke usuku lokuqala kwecala ke okuyilona ke lizobe selisemthethweni ngaleso sikhathi. Ilokho Lisa esingathi kwenzekile namhlanje enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Angibusela intambo kwenegoli.